Whatever you are doing in this season, don't leave me, Lord. Don't do it without me. I beg you, Lord. Singabantu abazothi beqhubeka babheka phambili kodwa babe mcenga uba uPawulos siyakucenga. Hlala nathi, hlala nathi. Uthi uPawulos nika sekushumayele kangaka libe ngumlahlelwa ngaphandle. Ngoba le nto ayikhulelwa. Ayikhulelwa. Yabiza uYesu ayothola enhlangu enguYesu. Unyana kaThixo engqinelwe ezulwini. Wayongena enhlangu. Liyonzakala ibandla labantu abangangenanga enhlangu. Kuyenzakala. Ndishumayela nje apha, ndiyayazi uba ku-worship team nentombi yam. Ubrad uhleli ngapha uhleli nentombi yakhe, ukeyboard player unentombi yakhe, umfundisi uyajolisa nomama umfundisi unobenten wakhe kwalapho. Ngabantu abangagqithanga entlango. Ntlango ibuyisa isimilo sikaThixo. Yindawo uThixo anza kuyo abantu bakhe. Bathi xa befika phakathi kwabantu bangabi zintloni. Bangqinelwa ngoba sebephuma entlango. UYesu ungqinelwe nguThixo wamthatha uThixo wamsentlango xa ebuya entlango waqala wathi now you are ready go and minister now you are ready haleluya haleluya hleli lonto enhlizweni yami sesithandaza egameni likaYesu sime ngeenyawo zethu.